Kinenda, akineni man. Ngisanganela nina. Ngalenge nje ningisanganela. Hawu. Hey man, akineni. Akinenda. Hey, awuyeke uzongilimaza wena, awuyeke. Bona ungisela nesola uthi ngicharge ngani man? Ngicharge ngani? Buya naye kude emakhaya lento wena mfana. Akineni. Hawu. Hawu. Hawu nayi imhlola yami phela. Anzeni la bafana bami. Anzeni la, anzeni la. Anzeni la. Anhlaleni la. Ngike ngikhulume ngani nje. Hayi bafethu ngizonibona ke, hayi. Awuhambe emadoda. La kusemhlabeni madoda. Hayi simple. Ngiphumile mina la ngithi ngiyophana. Namhlanje akukhona akangiphana. Nina nihleli. Akufanelanga ukuthi lento ngiyenze ngiyiwami. Makabhuti omdala nathi siyazama. Nihleli. Nihleli nanomngane. Ayikho into anenzela yona la Jardine. Anifundeni madoda ukuphanda. Ngeke ngihlale ngiphuma la njalo ekseni ngibuya nje. Inhlanhla sifani phela. Siyakuzwa bhuti omdala. Nakho akusetshenzweni phela akusetshenzweni sukumani. Akusetshenzwe. Hawu. Akusetshenzweni. Sebenzani phela. Nale venture kube nyanika niyophanda ngayo. Manje ngicela ukudlala kanje. Hayi khona, sebenza mfana. Hawu. Ubhuti omdala. Ayikho lento le. Ubhuti omdala. Njalo nje lo muntu lo ubhekile kimi nawe. Kulokuthi uyaphanda, uhlala aphumile. Mhlawumbe usuka khuluma iqiniso ndoda. Impilo yamanje inzima. Masingaphandi somfakela ipressure. Yayibona lento. Kumele size nengqondo ukuthi sohlanganisa kanjani. Ngoba manje uzosiphelela nabantu ubhuti omdala. Yayibona lento. Kumele size nendlela yokuphanda. Kumele sicine. Hey bafana bami. Ngiyaphuma ne. Sayozama ukwelinye izinga phela. Yeah, okay, bhuti omdala. Ngiyabuya madoda. Okay, bhuti omdala. Hayi mina ngikhathele nje. Hayi asiye. Hayi. Njalo nje nemakabuthi akashichika nje ayikho nje yona lento le. Yo.